KumaHebheru isahluko sesikhombisa uqala ufunda evesini lokuqala. Ngokuba uMelkisedeki lo inkosi yaseSalema, umpristi kaNkulunkulu ophezukonke, owahlangabeza u-Abrahama mhla ebuya ekubulaleni amakhosi, wambusisa. U-Abrahama wamabela okweshumi kukho konke yena ogama lakhe lithi kuqala ukuhunyushwa kwalo inkosi yokulunga, bese kuba yinkosi yaseSalema, okungukuthi inkosi yokuthula, engenayise, engenanina, engenaluzalo, engenakuqala kwezinsuku nokuphela kokuphila, kepha efaniswe nendodana kaNkulunkulu, uhlala engumpristi njalonjalo. Qondani-ke ukuthi ungakanani yena owanikwa okweshumi ngempango ngu-Abrahama ukhokho, nalabo bamadodana kaLevi abamukeliswa ubupristi banomyalo wokuthatha okweshumi kubantu ngokomthetho, okungukuthi kubafowabo. Ingani baphuma okhalweni luka-Abrahama, kepha yena ongabalwa ozalweni lwabo uthathile okweshumi ku-Abrahama, wambusisa lowo onezithembiso. Kepha akunakuphikwa ukuthi omncinyana ubusiswa ngomkhulu. Lapho-ke abantu abafayo bamukeliswa okweshumi, kepha lapho ngofakazelwa ukuthi uyaphila. Futhi kungathiwa noLevi owamukela okweshumi watheliswa okweshumi ngaye u-Abrahama, ngokuba wayesokhalweni lukayise mzukwana uMelkisedeki emhlangabeza. Uma-ke kwakukhona ukuphelela ngobupristi bukaLevi, ngokuba isizwe samiselwa bona ngomthetho, kwakusaswelekelani ukuba kuvele omunye umpristi ngokukaMelkisedeki engabizwa ngokokuma kuka-Aroni na? Ngokuba uma ubupristi buguquliwe, kuyadingeka ukuba kuguqulwe nomthetho, kepha lowo okushiwo lokho ngaye ungowesinye isizwe, okungabangabikho kuso umuntu owake wakhonza i-althari. Ngokuba kusobala ukuthi inkosi yethu ivele kuJuda, isizwe uMose ongakhulumanga lutho ngaso ngobupristi, ikakhulu kusobala lokho uma kumiswa omunye umpristi ofana noMelkisedeki, ongamiswanga ngomthetho womyalo wenyama, kodwa ngamandla okuphila okungabhubhiyo, ngokuba kufakazwa ngaye ukuthi wena ungumpristi kuze kube phakade ngokokuma kukaMelkisedeki, ngokuba umthetho wokuqala uyachithwa ngenxa yobuthakathaka bawo nokungazisi kwawo. Lokhu umthetho awuphelelisanga lutho, kepha sekungeniswa ithemba elingcono esisondela ngalo kuNkulunkulu, futhi ngalokho ukuthi akubanga ngaphandle kokufunga, ngokuba labo kambe babekwa babengabapristi ngaphandle kokufunga, kepha yena wabekwa ngokufunga nguye owasho kuye ukuthi inkosi yafunga ayiyi kuzisola, yathi wena ungumpristi kuze kube phakade. Ngokungakho-ke uJesu waba yisiboniso sesivumelwano esingcono kulabo-ke baningi ababekwa babe ngabapristi, ngokuba bathiyeka ngenxa yokufa ukuba baqhubeke njalo, kepha yena ngenxa yokuba ehlala phakade unobupristi obungenakuguquka. Ngakho-ke unamandla okusindisa okupheleleyo abeza kuNkulunkulu ngaye, lokho ephilela njalo ukubamela. Ngokuba umpristi omkhulu onjalo usifanele thina, ongcwele, ongenacala, ongenabala, owahlukanisiwe nezono, owenziwa aphakame phezu kwamazulu,
ongadingi imihla ngemihla njengalabo bapristi abakhulu ukunikela ngemihlatshelo ngenxa yezakhe izono kuqala nangasemuva ngenxa yezabantu ngokuba wenza lokho kanye mhla ezinikela yena ngokuba umthetho umisa abantu babe ngabapristi abakhulu abanobuthakathaka kepha izwi lesifungo elalandela umthetho limisa indodana epheleliswe kuze kube phakade. KumaHebheru isahluko sesishiyagalombili soqala ukufunda evesini lokuqala. Kepha okuyindikimba kwesikushoyo yilokhu: sinompristi omkhulu onjalo osewahlala ngakwesokunene sesihlalo sobukhosi somkhulu emazulwini, isikhonzi sokungcwele nasethabernakeli lempela elamiswa yiNkosi kungemuntu, ngokuba yilona lo mpristi omkhulu umiselwa ukunikela ngeminikelo nemihlatshelo. Ngakho-ke kuyadingeka ukuba naye lo abe nakho okuthile kokunikela, ngokuba uma ebesemhlabeni ubengayikuba ngumpristi nakanye, ngokuba bakhona abapristi abanikela ngeminikelo ngomthetho, bekhonza okungumfanekiso nesithunzi sokwasezulwini, njengokuba uMose wayalwa esezakwenza ithabernakele ngokuthi, bheka, wokwenza konke ngesifanekiso owaboniswa sona entabeni. Kepha kalokhu unikiwe inkonzo enhle kakhulu, njengalokhu engumlamuleli wesivumelwano esihle kakhulu, esimisiwe ngokwezithembiso ezinhle kakhulu, ngokuba uma leso sivumelwano sokuqala besingasoleki, bekungayi kufunwa indawo yesibili, ngokuba lapho abasolayo uthi kubo, bheka, izinsuku ziyeza, isho iNkosi, lapho ngiyakwenza isivumelwano esisha nendlu ka-Israyeli nendlu kaJuda, kungenjengesivumelwano engasenzayo nawoyise mhla ngibabamba ngesandla ukubakhipha ezweni laseGibhithe, ngokuba abahlalanga esivumelwaneni sami, nami angibanakanga, isho iNkosi, ngokuba yilesi esiyisivumelwano engiyakusenza nendlu ka-Israyeli emva kwalezo zinsuku, isho iNkosi. Ngiyakufaka imithetho yami emqondweni yabo, ngiyilobe ezinhliziyweni zabo, ngibe nguNkulunkulu wabo, bona babe ngabantu bami. Abasayi kufundisa kube yilowo nalowo owakubo nalowo mfowabo ngokuthi, yazi iNkosi, ngokuba bonke bayakungazi, kusukela komncane kuze kufike komkhulu wabo, ngokuba ngiyakuba nesihawu ngakungalungi kwabo, nezono zabo angisayi kuzikhumbula. Ngakusho lokho ukuthi esisha uthe esokuqala sigugile, kepha okugugayo osekukudala kuseduze nokunyamalala. KumaHebheru isahluko sesishiyagalolunye soqala ukufunda evesini lokuqala. Kepha nesivumelwano sokuqala kambe sasinezimiso zenkonzo nendlu engcwele yasezulwini, ngokuba kwakhiwa ithabernakeli lokuqala okwakukhona kulo uthi lwezibane netafula nezinkwa zokubukwa okuthiwa elingcwele. Ngasemva kwesihenqo sesibili kwakukhona ithabernakele elithiwa elingcwele lengcwele, eline-alithari legolide lokuthunqisa nomphongolo wesivumelwano omboziwe ngegolide nxazonke. Okwakukhona kuwo isitsha segolide esiphethe imana, nenduku ka-Aroni eyahlumayo, nezibhebhe zesivumelwano. Phezu kwawo kwakukhona amakherubhi enkazimulo engamele isihlalo somusa, okungenakukhulunywa ngakho ngakunye manje. Kepha lezo zinto zilungisiwe ngokunjalo, abapristi bangena njalo ethabernakeli lokuqala befeza izinkonzo, kodwa kwelesibili
kungena umpristi omkhulu yedwa kanye ngomnyaka. Kungengaphandle kwegazi anikela ngalo ngenxa yakhe uqobo nangenxa yezono zabantu. Umoya ongcwele etshengisa lokhu ukuthi ayikabonakaliswa indlela eya endaweni engcwele lisemi-tabernacle lokuqala, elona lingumfanekiso kulesi sikhathi samanje okulethwa ngawo iminikelo nemihlatshelo engenakumenza okhonzayo aphelele maqondana nonembeza, kodwa yona kanye nokudla nokuphuza nokugeza okuyizinhlobonhlobo eyizimiso zenyama kuphela ezibekiweyo kuze kufike isikhathi sokupheleliswa kwezinto. Kepha lokhu uKristu esefikile engumpristi omkhulu wezinto ezinhle ezizayo, wadabula itabernacle elikhulu neliphelele kunalelo elingenziwanga ngezandla, okungukuthi lingesilo lalokhu kudalwa. Wangena kanye kuphela endaweni engcwele kungengegazi lezimbuzi nelamathole, kepha ngegazi lakhe, ezuzile ukukhululwa okuphakade, ngokuba uma igazi lezimbuzi lezinkunzi nomlotha wesithole kufafaza abangcolileyo, kuhlambulula kube ngukuhlanzeka kwenyama, kakhulu kangakanani igazi likaKristu owazinikela kuNkulunkulu ngomoya ophakade engenacala liza kuhlanza unembeza wethu emisebenzini efileyo, ukuze sikhonze uNkulunkulu ophilayo. Ngalokho-ke ungumlamuleli wesivumelwano esisha, kuze kuthi ngokufa okungenxa yokukhululwa eziphambekweni zesivumelwano sokuqala ababiziweyo bazuze ifa eliphakade elathenjiswayo. Ngokuba lapho kukhona iTestamente kufuneka ukuba kubikwe ukufa kowalenzayo, ngokuba iTestamente lisebenza sekufiwe, ngokuba alize lingaba namandla asekhona owalenzayo. Ngalokho-ke isivumelwano sokuqala asimiswanga ngaphandle kwegazi, ngokuba isikhulunyiwe imiyalelo yonke ngokomthetho nguMose kubantu bonke. Wayesethatha igazi lamathole nelezimbuzi kanye namanzi noboya obubomvu nehisopi, wafafaza incwadi nabantu bonke, ethi lokhu kuyigazi lesivumelwano aniyale ngaso uNkulunkulu. Nethabernakele futhi nezitsha zonke zenkonzo wakufafaza kanjalo ngegazi. Yebo, cishe zonke izinto zihlanjululwa ngegazi ngokomthetho, ngaphandle kokuchitha igazi akukho ukuthethelelwa. Kanjalo-ke kwakudingekile ukuba imifanekiso yokusezulwini ihlanzwe ngalokho, kepha okusezulwini uqobo lwakho kuhlanzwe ngeminikelo emihle kunalena, ngokuba uKristu kangenanga endaweni engcwele eyenziwe ngezandla engumfanekiso waleyo okuyiyo ngempela, kepha wangena ezulwini uqobo ukuba manje abonakale ebusweni bukaNkulunkulu ngenxa yethu. Kungesikho futhi ukuba azinikele kaningi, njengalokhu umpristi omkhulu engena endaweni engcwele iminyaka ngeminyaka ephethe igazi elingesilo elakhe. Uma kwakunjalo wayemelwe ukuhlupheka kaningi selokhu kwasekelwa izwe, kodwa kalokhu ubonakalisiwe kanye ekupheleni kwezikhathi ukuba asuse izono ngokuzinikela kwakhe. Futhi njengalokhu kumiselwe abantu ukuba bafe kanye emva kwalokho ukwahlulelwa, kunjalo noKristu esenikelwe kanye ukuba athwale izono zabantu uyakubonakala ngokwesibili ngaphandle kwesono kulabo abamlindeleyo.
kube ngukusindiswa.